kubaleke ngane ukuthi izinja zigonywe nabo abantu bagoma kanjani ukugomela into efana nale? If ulunywe yinja namhlanje okanye izolo noma kusasa immediately thola usizo, especially enye into engayicela mina kubantu bakithi ukuthi uma ulunywe yinja ingayona a stray animal like iyazi ukuthi yalapha kaMkhize, hambe lapha kaMkhize ucela certificate ngoba lokho kuyasisiza nathi mase simanage ukuthi sibheke ukuthi i-last vaccination date iyagoma yini nje igcine nini. Mesazi ukuthi oh lenja le i-vaccinate siyazi ukuthi okay we can rest at easy, siyazi ukuthi ayikho into ezokwenzeka. But for any silwane inja lena enganayo i-vaccination certificate yinja etholakala isemgwaqeni behavior stranger lo muntu na kanjani lo muntu lo kumele abe worried ukuthi ngenze ukuthi lesilwane sinamarabi. Okusho ukuthi mawufika lapha before uzofika kuthina ke odokotela okanye amanesi eclinic washa isilonda at least 10 to 15 minutes, iwashe ngamanzi uziwashe nangensipho. Yes. Therefore, if we could, because khona abantu abahlala kude nama clinic nezibhedlela ama transport abanawo, so while usalinda ukuthi kusasa ke ngivuke ngiye khona siwashe isilwane esilonda wenze night duty kusoloko ekuwashini usabathewe ugene ngamanzi asiwashe. Absolutely. So okugcina sengibala into ebalekile ke once aqala ukufaka lemjovo yamarabi ngoba phela sesine post exposure prophylaxis abantu esibanikeza yona, bengicela ukuthi if sebenikiwe abantu ama dates bewalandele. Inkinga enkulu esinayo kubantu ukuthi ababe besabuya umuntu ufika kanye ngo day 0 ngoba lento le it's a 5 days regimen. Siyakunikeza day 0, day 3, day 7, day 14 and day 28. You have to keep on coming back until size siqede.